maskandi indaba zomaskandi jabula indaba zomaskandi. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Ungizwe umfoka Mchunu sekukhona abantu njengamanje ke abamthembisa ke ukuthi ke njengamanje ke khona sezokuthola lapha na kumbukelo othandekayo. Kubonakala ukuthi ke ngeweekend lapha na ke lesiphuma kuyona ngesabatha kushuni kaMaskandi kuye kwavela lapha na ke uMacingwane ukuthi ke kade eye lapha na ke kaManqele mbukelo othandekayo eyocela ushwele lapha na ke kwabaManqele mbukelo othandekayo udaba ke malivela mbukelo othandekayo kuvela sengazathi ke lapha na ke Ungizwe umfoka Mchunu uyaxolisa lapha na ke ukuthi ke ngesikhathi esacheme naye lapha na ke Khuzani umfoka Mpongose uyakonyuluka lapha na ukuthi ngampela lezi indondo uKhuzani anazo lapha na ke kwakukade kukwazwa ke mbukelo othandekayo lapha na ke ukuze uKhuzani umfoka Mpongose egcine ethole lezi indondo anazo mbukelo othandekayo. Igcwame lisha ke siyabona lapha na ke inkundleni zayo zokuxhumana ukuthi ke liyasho lapha na ukuthi ke izolokhu lwaveze kancane amaqiniso lapha na ke kushuni kaMaskandi lithi ke igcwame lisha kuzovela nala khona sebehamba impela bayolanda indondo lapha na ke eMandaba noma bayolanda indondo lapha na ke Khuzani lezi ezingadeserve kuba lapha na ke uKhuzani ngokusho kwegcwame lisha lisho lapha na ke epagini lalo mbukelo othandekayo. Omunye kwabalandeli uye waphumela ubala mbukelo othandekayo washela Ungizwe lomyalezo esokufakela wona njengamanje. Le voice note le ngiyenza lapho mayikhona indlela ngifune ifike ngqo kuMacingwane wethu Ungizwe akamusa nje ukudlala ngengane akakasineli phezu kwengane mfowethu. Unini uMpungose ebekezelela amanyala awuNgizwe mfowethu. Ungizwe uma ukuthi akaphuma enganeni mfowethu kukhona into akazoyithola mfowethu. Sikhathele manje indaba kaNgizwe. Ungizwe nje akaphuma enganeni mfowethu akahlukane nje noMpungose Ungizwe. Kanti ke noNgizwe Mchunu mbukelo othandekayo akayibekanga ke phansi mangabe ezwa lensizwa lena ikhuluma kanjena lapha na ke mbukelo othandekayo wayiphendula ke Ungizwe Mchunu wayiphendula ngale voice note esokufayela yona njengamanje. Besicela ukuthi wena ufushiye uvo lakho lapha na ke comment section usho ukuthi ngabe ucabangani mayelana lolu daba bese ngithi mina nani asibonani ngokuzayo. Madoda nibadala manje ngaka nobuza ngame ngixambuza nje khona into engingayazi nawe umdala nje mawona mina ngibuka wena nje ukuthi nawe mfowethu siphila nawe uza ngomqondo obula uyazi umqondo obula buza thana mfowethu ngoba siyaphila siyakhuluma nawe kwenzani qhamuka usho ngifuhlela ngeinhlanya nje eyigcinele lapho ngazi ukuthi uphethe umkhuhlane uzogcinelela kimi engijwayela kabi. Thumelelo Scott nje abayibula wena isizungu zingakanani inkinga kubo engasolvekile amehlanye sanye into angazazi umtshela nje mina akuyona insango mina umtshela nje tshela lo muntu lana hamba yofinya lona ohamba igcinanyela kubantu lawo hambe lona mina akakhothi ivisi lo umbombo kanini. Yenkanini sofela khona yenkanini sofela khona yenkanini